kakhulu uMnyango wezeMpilo KwaZulu-Natali ola uyena uNgqongqoshe uNomagugu Simelane ake ngithathele ithuba nje ngithi awukabingelele njengemihla Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukeli emakhaya, sibingelele nakubalaleli emakhaya naba bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi siyabingelela iThada. Thada sikhona ke na ku TikTok kuthiwa kuyatikoza lapha yahlala Facebook page department ithi KwaZulu-Natal Department of Health mawukuthi ke uyafisa ukuthi unqome owenze kahle kuleli viki uthi danke uthi enkosi uthi ngiyabonga uyakwazi ukungena kwinombolo yethu lathi 0767047493 ukwazi ukubonga ke ngempela okuphathe kahle nje esikhungweni sethu ngawudokotela ngawuklinayo ngawumuntu mhlambe futhi oyinesi noma mhlambe baningi abantu abasenza lapha esibhedlela impela ama health workers nje maningi kakhulu ngawuphotha mhlambe ukugubeka kahle ukwazi ukungena nje moyeni uthi lo kade kusiza ngesikhathi uthola ifile yakho health worker naye ngibonga kakhulu ukuthi nje danko uyakwazi ukungena kwi Facebook page yethu njengamanje ukwazi ukuthi ubhale umlayezo wakho umlayezo ubhale lapho sesudlulisa nakuntokozo maphisa SA kwi Facebook page ke leyo futhi ungabhala nalapho ukwazi ukuthi ke siudlulise umlayezo wakho siyaphakamisa ukuthi ke sibancome abasebenzi bezempilo uma benze kahle akhona kodwa amanye ama platforms esiwakhiphile mawukuthi uyakhalaza awuphathekanga kahle sinayo ngisho nane app ke manje ethi bika sikusize mawenze njalo wabhala lapho lento zama app niyazi ke nithathe ngapha ama app uyangena bese ke iyakwazi ungene ubike ke noma ngabe yini mawungaphathekanga kahle kodwa ngapha nje la sithi ake sibike lokho kuhle nango siphathe kahle kuze siqhuquzele nabanye bebona ukuthi iyenzeka lento yokuphathwa kwabantu kahle ngqongqoshe sithathele lithuba ke sithi ke siyazi ukuthi ke sisesikhathini la sibone uNgqongqoshe kazwe lonke ememezela ethi ayi engathi siphumile Free State isibheke nasempumalanga echolera okuyisifo lesike sokuhlambuluka kwesisu bese uphela amanzi emzimbeni siyasenza ukuthi ifikile icholera siyacela ukuthi la KwaZulu-Natal ayikafiki yini ngoba last week wawusiqinisekisile ukuthi cha awukayiboni nangamehlo la kodwa ke sibonile kuthiwa ibikade iseGauteng Free State nasempumalanga yonini nakho kuloku igudla lapha kodwa ke isifikile yini KwaZulu-Natal icholera no asibonge Ntokozo njengoba ushilo ukuthi uNgqongqoshe kazwe lonke thina ke chaza washo ukuthi asemathathu ama provinces manje analesi sifo se cholera okuyiGauteng iFree State neMpumalanga thina njenge province yaKwaZulu-Natal ayikafiki kuthina okungasho ke ukuthi asitesti siyatesta impela futhi siwavulile amehlo sikadile ngoba asifuni ukuthi ithina ifike silele singanakile sifuna nje ithina uma ngabe izofika sibe si ready sikwazi ukuthi abantu ebaphethe sisheshe sibalaphe siyacela ke nakubantu bakithi ukuthi umuntu meqala nje bona ngathi isisu sakhe siyahlambuluka ngendlela angayizwa noma siqala siba nama cramps siyaluma sibhlungu ungabambezeli ungayiphuzi zonke lezi zinto esiziphuzayo ekhaya sithi hayi nangabe uphuza amanzi anetswayi ayasibamba kancane isisu esikhambisayo kungenzeka kona ayasibamba kodwa ngoba isimo esibhekene naso kungenzeka kube kuyicholera sekufuna nje uvele manje usondele emtholampilo so that sizokwazi ukuthi sisheshe sikuthole sisheshe sikulaphe ngiyakhumbula impela ke ngeviki edlule sakhuluma kakhulu ngento ethinta icholera kwavela ukuthi ke bakhona bathi baye befisa uqale bethi ukuzama into yokubamba isisu kodwa kulesi sikhathi esibhekene naso njengoba kuthiwa kunecholera sicela ukuthi ungazami ngisho ukubamba mawuzwa nje kukhona into engathi ifuna ukukuphathisa ngesisu gijima ngejubane ubheke emtholampilo kwangakini bazofika bona beqine nezinto zokubanzi bangokuthi umzimba ugcina uphelelwa namanzi ebese kwesinye isikhathi uyithole naku sebeqina ngoqhatha ekhathwayo phethwe isisu qhatha sebeyaqedela ke yona la ngekho vela amanzi ake kujime sibheka lapha kumxolisi Magwaza umxolisi usemoyeni Dumela emxolisi sawubona sawubona wemxo ngathi asitholani kahle nomxo yebo sanibona usemoyeni mxo okay sikhumbulise umlaleli ekhaya uthi inombolo wangena kuyo kulelo hlelo 0767047493 ukhona uNgqongqoshe uyayithatha nje noma ngabe yiphi imibuzo kodwa futhi siyabagqugquzela abantu ukuthi ke bethi enkosi bethi siyabonga noma ngabe ubani ngempela okwenzele kahle ngingabathatha nje bebe few njengamanje ngoba siyafuna ukubagqugquzela ngempela lapha kuNtokozo maphisa SA uSister Khanyile eMelomed cardiac ICU ngithi kusisi aqhubeke njalo athande iziguli zakhe omfisela ke uphimzile Zondo Phumzile Zondo naye ke uyangixaka ukuthi ufisela abanyoda naye ngathi uyilona ines ngoba ngangise classini naye eMSC high school aphinde ngase classini naye futhi kwi nursing school
ephasa-ke le nhlobo kwakopelwa kuyo bese laba bakopelayo uphumzile Zondo ubhale kahle kakhulu bese kuzoba noSandile Zwane uthi ngicela ukumbonga esaphila ngithi enkosi danko ngiyabonga kuSister Zondo osebenza eRosary Clinic eBlaubush ayilo nesi wangisiza kukubi ngifa ngiphelelwa igazi emzimbeni wangincenga kancane kancane ngaze ngaba umqemane namhlanje ngiyaphila saka ngiyabonga kakhulu kuSister Zondo engathi uNkulunkulu angasigcinela wena njalo uSandile Zwane lo Elista Farm eNewcastle uyezwa ukuthi umhlaba uhlangene bayangena nangumxolisi Magwaza ngathi sekhona umxolisi Magwaza semoyeni Yonjani bamaphisa sikhona mfowethu ushaya kuphi weMagwazu wanongoma ngiyafuna ivi hawu nongoma umkhaya wemkhaya wami ubulawa yini ekhanga kathi ngikhuluma nalo mama bapha nesingayisithi ngosana ufake inqomo manje uyizolesina unoba kuthi uma athi manje yes ngokuyikhanda uma ungasizakala ngendlela yakho hawu bakithi Ngqongqoshe uyamkhumbula last week ethi umama nenkinga yezinso yes uthi ke ngazi ukuthi uMnyango wakho nokukhabazela nagxuma hawu no siyabonga kakhulu siyabonga ukuthi usesiza ke Ubambathe ngisomthathe wamfaka yokudawa ngalo kodwa siyabona hawu bakithi siyesijabule phela makubuka ngathi nathi siyasebenza nakubukeka absolutely ukwanongoma phela nomthatha kithi ebenedition babesho njalo gogo bami bethe ebenedition hayi so siyabonga mfowethu ube nosuku oluhle mfowethu hayi ke injani indaba uyabona ke lolu hlelo lwakho Ngqongqoshe lubuye libe nezimpendulo khona la yashesha wathi nje inkosi yami uyayicelela wathi wena la bagxume behlala ngeviki edlule hayi siyabonga kakhulu mangabe sesizakela siyafisa nje kodwa ukuthi nabo bonke abanye abantu ababa nenkinga basondele emtholampilo ngoba bazokwazi ukuthi basizakale nakhona yes ngiyazi ukuthi inyanga leNgqongqoshe sibonela ugadla umkhuhlane endaweni ezihlukahlukene yize noma ke mhlawumbe singebeka ukuthi uyini siyazi okholera bakhona oflu bakhona influenza konke nje kuhlangene but ke ungathini nje kulesikhathi sokuhlasela komkhuhlane ikakhulukazi kubantu abanye njengoba badusha ukuthi abantu bayathanda ukuthi hayi kusemkhuhlanyana ake ngithi ukuqale nginami ngizame ngevix noma ngani ungathini odumlezo obheke kuba semakhaya kulomkhuhlane no umkhuhlane lo ukhona Ntokozo angithi kusebusika sekufike sona isikhathi sobusika kufika khona isikhathi salo leli gciwane lomkhuhlane so abantu bakithi sibonile ukuthi bayagula ngempela abanye baze bathi hayi bayasola sengathi sekubuye kona iCovid uyabona ke kufuna sigcizelele kona ukuthi njengoba sasishilo igciwane leCovid lisekhona phakathi kwethu kuyafuneka nje ukuthi sigade so uma ngabe umuntu ebona ngempela ukuthi cha umkhuhlane uyamqina impela akahamba esibhedlela by the way bakhona abantu aseke badlule emhlabeni bebulawa yiwona umkhuhlane so akufanele usuthathe kancane uma ngabe ukuphethe nakubonakala sengathi uyaqinisa sondela emtholampilo khona uzokwazi ukuthi ulapheke absolutely ngiyathanda ke masithola imlayizo efana naleyo ungene emoyeni 0767047493 0767047493 abasilalele njengamanje emsakazweni noma ngabe usithola kwi-social media yethu KwaZulu-Natal Department of Health ungangena ukuthi ke nawe ukwazi ukukhuluma noNgqongqoshe bukhoma umbuze noma ingane khona la emoyeni nangu Saneliso Thusi lapha ya eRichards Bay bayaphila abantu eBay siyaphila baba niphilile nina hawu siyaphila ngiyakuzwa nawe izwi lakho umqebaqebana hayi sikhona ukhuluma noSaneliso Thusi ngifona kwi-HFM eRichards Bay absolutely ngifuna ukubuza la uNgqongqoshe ukuthi njengoba sisayibona ihambela kude nje kodwa siyabona ibalo ziyenyuka kakhulukazi moya lapha kolokhu njani kwi-Gauteng iziphi mhlawumbe izinto esingaqwashiseka kuzo ekutheni uma usekhaya noma mhlawumbe kade mhlawumbe useyindlini lezokuyikhulula ukuthi mhlawumbe asile kuzona ukuthi nje mhlawumbe kufanele sihlanze kanjani ukuvimba nje ingazifike kakhulukazi umuntu mhlawumbe adlulisele naseyinganeni ezincane othothi zona mhlawumbe ziyadlala naseyikoleni kodwa nje uthola ukuthi mhlawumbe umlayezo awukafiki kahle ukuthi kahle kahle into message ongayitshela nje uma usesikoleni mhlawumbe ithi uma uqeda mhlawumbe ukudla noma kade mhlawumbe indlala ukwenza ngizolalela eredweni ngiyabonga hawu siyabonga mfowethu Thusi wayibuza kahle kakhulu Ngqongqoshe hayi isenzani manje ngoba naye ayikafiki yona kodwa ke
singenzani ukuthiba nje lapha nalapha? No, asibonge kumfowethu wakwaThusi. Okokuqala nje kufuna siqale ngokuconfirm ukuthi amanzi siwaphuzayo kufuna siwagade. Ukuthi noma amanzi esiwasebenzisayo ngoba phela amanye sipheka ngawo asiwaphuze such. Kodwa amanzi esiwasebenzisayo uma ezongena emlonyeni kufuna siwagade ukuthi amanzi anjani, amanzi acleanini. Amanzini esiwakha emfuleni kufuna siwabilise ngojiki kancane njengoba kwakushiwo ngeviki eliphelele elidlulile. Kodwa phela ujika uphuzi njengoba unjalo. Ufake emanzini ubilise abila amanzi ebese uyawapholisa kukhathi ke ephuzakala ngoba ngesikhathi ebila abulala lobuthi obungakugulisa wena umuntu. Kodwa kuyasala ke lokhu okubulala igciwane emanzini. So abantu abangakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile kufuna bawaboile amanzi bakwazi ukuthi bawaphuze bawalinde aphole. Kubalekile lokho noma ngabe sikhuluma ngokuthi amanzi osiwaphuzayo noma amanzi esipheka ngawo kodwa nje amanzi esiwasebenzisayo nesiwafaka emlonyeni kufuna siwagade ukuthi amanzi anjani. Okwesibili kufuna sibuyele kulento yokuthi kufuna kugeza izandla ngaso sonke isikhathi. Ugeza izandla ngamanzi anensipho kubalekile kakhulukazi nangabe siphuma ezindini ezincane. Ingane kufuna zazi ukuthi njalo nje uma ngabe endlini encane afika geza izandla ngamanzi anensipho. Yingakho sithi nalabo abasawaphethe ama sanitizer uma sakwazi ukwathola siqhubeke siwasebenzise ngoba nawo azobe sesiza kulolu daba ukuthi leli gciwane lingadluliselani. So uyabona ke indaba ye-COVID isisizile ngoba isenze sajwayela ukugeza izandla, sajwayela ukusanitizer izandla zethu. So abantu ke kufuna babambe lapho baqhubeke khona ukuze sikwazi ukuthi ivikeleke noma sikwazi ukuthi sikuvimbe ukuthi igciwane lithathelane. Absolutely. Enye ke futhi ke abayibeke kakhulu iyona lokuthi ke yize noma ligciwane lisukela lapha emanzini nakona lokho esikudlayo sometimes yakwathi namatheleko ningakho kubalithi nazi izinto lezi esipheka siyiwashe senze show siyalentuzana ekungalentuza. Ake sibheke lapha eqhenqa empandle nangu andilezwane lapha baphila abantu empandle. Abaphila kahle kakhulu baba. Awu ngiyakuzwa ukuthi uphile esaka lapha empandle nangu uNgqongqoshe mfowethu. Yebo, ngibike ngqongqoshe. Ngiyacela ukuthi ufuze ngathi ifo ethola lombane iminyaka iphinde futhi kube yisifo lenayo emndenini sifana nofuze ukuthi abanazo uma nazo phinde kube isifo esilaphekayo yini? Yebo. Ufuna ukwazi nje ngomdlavuza ukuthi isifo lesi ngabe uyatheleleka amakhono ekhaya wazalwa naso noma isifo esimi kanjani kusebenza kanjani isifo somdlavuza? Yebo. Absolutely. Ake sokuphendula emoyeni. Sibonke kakhulu. Bengizobe shuthi ke ngolukesonto usuku olukhulu lokukhumbula laba banesifo somdlavuza. Ingakho ke sithole nomfethu ozokhuluma futhi ekhulumise kodwa ke futhi ucela umbeke nje esithombeni. Ngiyangibone ke bathathu babeke uzophakamisa izandla Ngqongqoshe usho ukuthi ibele malisalingana elinye selehla malinyuka elinye. Hayi ngiyathemba uzomthatha umbeke umfethu la endaweni. No, asibonge. Isifo somdlavuza mhlawumbe siqale ngokuthi umdlavuza ufani. Kuba khona umdlavuza ohlukene. Khona umdlavuza webele njengoba kade usho, khona umdlavuza wesibeletho, khona umdlavuza wendlebe, khona umdlavuza wekhala, umdlavuza womshini womuntu wesilisa, khona umdlavuza wephaphu. So umdlavuza nje akusisi isifo esodwa ngoba ziningi khona owesikhumba, khona owegazi. Uyabona, so in essence umdlavuza kusuke kuyisifo okuthiwa noma kusuke kuyisimo lapho ama cells omuntu asuke engasaphilile kahle esengamile ngendlela okufuna ngayo ebese kuyenzeka ke lokho ehlangana aze akhe isifo lesekuthiwa umdlavuza okungaba umdlavuza wanoma yini. Kukhona ngisho umdlavuza wengqondo, kukhona umdlavuza welihlo. So konke nje okwakhiwa ngama cells emzimbeni womuntu kuyenza ukuthi kugcina kuumdlavuza bese kuya ngokuthi ke ama cells akho lawo
asuke emi kanjani uyabona ama-cells asuke engekho normal esuke engaphilile kahle leyo into esiyibhekayo. Now indaba yomdlavuza ke umdlavuza awusona isifo esithathelanayo sithi awuyona i-communicable disease ukuthi i-non-communicable disease usifo somdlavuza. Kuyenzeka omunye umdlavuza uthathelane ngokuzalwa lokho sithi ku-hereditary. Uyabona nje abantu besifazane siyayisithi uma ngabe kukhona ekhaya umama owake waba nesifo somdlavuza webele kusho ukuthi iy'ngane zamantombazane noma iy'ngane zasekhaya zonke kufanele zihlale zigade ngaso sonke isikhathi ngoba kuyenzeka ukuthi kuthathelane ngaleyo ndlela. Esinye isifo somdlavuza sikhozwa indlela zokuphila sithi ama-lifestyle problems. For instance uyaba nawo umdlavuza okhozwa ukubhema kube khona umdlavuza okhozwa into ezihlukahlukene so amanye i-cancer enye ikhozwa i-lifestyle akubona konke ke okukhozwa i-lifestyle ingakho kubalekile ukuthi uma ngabe kukhona sibona ngathi akuhambi kahle emzimbeni asondele emtholampilo asondele kodokotela asondele esibhedlela so that kuzosheshe kutholakala. Umdlavuza ke eminingi uma ngabe isheshe yatholakala iyelapheka kodwa uma ngabe itholakale kubonakala ukuthi sihambe isikhathi eside kakhulu emzimbeni kuyaye kube nzima. Kukhona lapho umuntu esithina simbona ukuthi lo usenomdlavuza othize kodwa sengamnikeza i-treatment leyo treatment leyo ikwazi ukuthi ibulale lama-cells angaphilile emzimbeni ebese yelapheka. So kubaluleke ngempela ukuthi umuntu mangabe engazizwa kahle ekhona engakuboni kahle kasondele emtholampilo so that sikwazi ukuthi ezinye zalezi zinto sisheshe siyithole kusenesikhathi and then bekwazi ukuthi kusizakale senze i-screening proper. Yabona ke umdlavuza webele njengoba kade uchaza ulula wona ngendlela ngisho ukuthi kulula na ukuphethe but kulula ukukuscreenela kona ngoba ezinye zezinto ukwazi ukuzenza usekhaya usuku nosuku so it's easier but le eminye imdlavuza akulula kodwa that's why sithi umuntu uma eqala nje eke wabona something angayitholi kahle akasondele emtholampilo so that sizokwazi ukwenza i-screening esiproper. Kubalekile ke ukuthi abantu bakwazi ukuthi mhlambe once akwazi ukuthi ayokwenza i-screening esibhedlela kubukwe nje umzimba wakhe wonke ukubonakala ukuthi uyaphila kukhona lapho kudinga ukulungiswa khona and kuphi okufuna kwenzeke. Umdlavuza cervical cancer umlomo wesibeletho kufuna abantu besifazane njalo nje emva kwa-3 years bayothatha i-test le ebizwa ngokuthi pap smear so that kubonakala ukuthi ikhona yini inkinga nayingekho uqhubeke uphile impilo e-healthy but uma ikhona ikuphi okungafuna kusizakale. Ngike ngadideka ensukwini sixoxa nomyeni ukuthi na manje ngifuna ukwenza i-prep smear uprep lo awebewuthanda abantu kodwa bese bewufaka-ke ey'ndaweni usungena yonke indawo uprep bona i-pics le bathanda i-pricks le ngiyabona kulula makuzoba no-R. No, ngizwa kahle kakhulu. Asibe sikhumbuleke lapha yami kwi-Facebook page yethu KwaZulu-Natal Department of Health bayangena abantu bayancoma nkosi yami bancoma abantu bathi danko bathi enkosi bathi bayabonga. Ngizobadonsa nje kancane sibeqhubeka nohlelo. Unokuthula Ignatius uthi usisi uGugu osebenzela eclinic eMhlanga unobizo akashintshi. Nami sengithi ngeke ukuthi ayo. Usisi uGugu nange sebizwa ngapha. Uma wenza mbali uthi ngiphakamisa iclinic lami ilidumala liselamonti emagate. Hayi abasebenzi kahle ngiyabonga abasebenza kahle kakhulu. Yabona ke bayisho ngisho nangegama eclinic. Ngabatshela ke nabo lapha emaclinic ukuthi ugade njalo uma ungabizwa la uzoba nengxaki ngoba kusho ukuthi khona ingxaki ekhona. Bayangena ngempela kwi-Facebook page yethu ethi KwaZulu-Natal Department of Health abantu sokuthi sibadonsa ke sibadonsa nangumakhumalo mokwena uthi ngicela ukunibonga nesaphila my colleagues ngithi enkosi danko ngiyabonga kwi-staff sase Scottsville Clinic ePietermaritzburg ngiyabonga eScottsville ngane zinhle uthando inhlonipho nokubambisana. I know guys kunzima hayi kodwa nje nibambile thokolo themba mayesho ke umakhumalo le mokwena kodwa ngathi umakhumalo usebenza khona mangimbuka nami ngathi unakho ukuba umsebenzi nombuka isithombe sakhe nje uma seqala ethi guys ngiyabuza ukuthi akusenani. No, enye ke yezinto esiyinothisile kulenyanga kakhulu ngqongqoshe iyona le ethinta ukuthi ke inyanga le yabantu abasha
ngiyazi ukuthi ke umuntu onamagalelo la ezintweni ezithinta abasha unayo intshisekelo enkulu ngabantu abasha niuMnyango wezeMpilo ungathina umlayezo obheke kubantu abasha kukhona nifutho kumphako enenibaphathele kona makusuke kuyinyanga yentsha le kunjalo Ntokozo inyanga esikuyona inyanga yabantu abasha okungasho ukuthi sibhekelela abantu abasha ngalenyanga kuphela ngoba sisuke sinazo izinhlelo zokubhekelela abantu abasha unyaka wonke kodwa ngoJune siyakuqhakambisa ukuthi abantu abasha abathathe izinto bazibheke ezandleni zabo in a sense that umuntu omusha une responsibility yokuthi impilo yakhe ishintshe and umuntu omusha uyena okufuna kwazi ukuthi ashintshe impilo yabantu endaweni aphila kuyona so that umphakathi uzokwazi ukuthi uphumelele futhi uprogress isizwe ke Ntokozo esinabantu abasha abavilaphayo isizwe singaphumeleli isizwe esinabantu abasha abayigebengu abaningi asiyindawo so kubalekile ke ukuthi abantu abasha bakwazi ukuthi ifuture yempilo noma ifuture yomphakathi esiphila kuona usezandleni zabo thina ke njengomnyango wezempilo uma sikhuluma nabantu abasha ikakhulukazi siyasiqale ngokuthi noma siyasiqale ngokuxoxa indaba yokuyiphatha labantu abasha siyazi ekhaya abazali abanye abakwazi ukuxoxa udaba lokuthi abantu abasha bayiphathe kanjani ngeindaba zocansi kodwa ke thina umsebenzi wethu lokho ukuthi sikukhulume siyaye sithi ke nasikhulume ngabantu abasha ukuthi umuntu omusha ongakabi ready ukuthi aye emshikashikeni ocansi sithi hlala phansi hlala ekhaya hlala ngentombi siyakusho lokho ngoba akufanele siloku sikhuluma ngendaba yokuthi ucansi alivikeleke kodwa singayikhuluma indaba yokuthi umuntu akahlale ngentombi ngoba phela ukuhlala ngentombi kubalekile by the way noma sithi ikhlalwa ngentombi suke singakhulumi ngamantombazane kuphela nasebafaneni abancane siyakhuluma lokho ngoba umshikashika wocansi ukuze ungene kuona ufuna ubusu ready uyintombazane noma umfana so siqala lapho ke ukuthi cha ayikho into ejahiwe lapha Ntokozo ingane azazi ukuthi sizofika isikhathi sokuthi zingene kulomshikashika kodwa kwamanje azike zibheke endaweni isikolo azike ibheke ekufocuseni ekutheni impilo yazo ishintsha kangakanani so ukuhlala ngentombi ke siyakuphakambisa kakhulu lokho esikubiza ngokuthi uabstain uma ngabe sikhuluma ngesingisi kodwa bese kuba khona ke laba asebengenile emshikashikeni wocansi labo sithi kubona emnyangweni wezempilo sinazo indlela zokubavikela sithi umuntu akangavumi angene esimweni angasazi esimweni angasiqondi esimeni esizombeka engcupheni impilo yakhe ingaphephi so kubalekile ke ukuthi abantu abasha benze sure ukuthi baphephile ngaso sonke isikhathi so yikho konke lokho esihlale sikhuluma ngabantu abasha but into engithandayo ke kulenyanga sake sayenza ngicabanga kwakunyaka odlule si announce ukuthi sakha ama youth corners ema clinics ethu and savumelana ukuthi lama clinic lawa ngoba yabadinga abantu abasha abazosebenza nabo saqala saqasha sathi sizoqasha abantu abasha aba-500 abazosebenza kuma youth corners esibabiza ngokuthi ama peer youth mentors ama youth peer mentors yes sikale ngo500 sizoqasha kodwa ke namhlanje ngizomemezela ukuthi cha sibonile ukuthi incane kakhulu leyo namba sesiyakhuphuka ke sizoqasha u3000 iprovince yonke so abantu abasha napho kuzoba indlela yokwakha amathuba emsebenzi but kuzoba indlela yokuthi abantu abasha ba contribute ekutheni abanye abantu abasha baphile impilo engcono so kubalekile ke ukuthi basondele sizo advertise sibacela abantu abasha ba-apply and into esizobe siyifuna lapho ukuthi bakwazi ukuthi umuntu omusha akwazi ukukhuluma nomunye umuntu omusha ngelanguage aba-understandana ngayo uyazi ukuthi ama-2000 asekhuluma ilanguage esingayazi bayasabawela yabona manje uma wena ungafika ukuthi uyasabawela abazi ukuthi uthini so kubalekile ke ukuthi abantu abasha sibe nabantu abasha sibaqashayo abazokhuluma nabantu abasha ngelanguage abayi-understandayo
but bakwazi ukuthi ba-understandisane ukuthi kubaluleke ngani ukuyiphatha ngendlela. So sizoqasha-ke thina njengoMnyango wezeMpilo labo bantu kule nyanga kaJuni sinethemba lokuthi kuzokwazi ukuthi kwenze i-impact kuma-clinics ethu ngokuhlukana kwawo. Landela-ke uMnyango ama-page akhona nayo yonke into. KwaZulu-Natal Department of Health ipage lelo lo-Facebook esobe siyibeka khona lezi ndaba futhi ukuthi-ke kuqashwa kanjani, kuqala nini, mase kuqalela uku-advertiswa. Wezwa-ke umuntu omusha ungasali ngaphandle ku-TikTok. Kuthiwa bayangena lapha ku-TikTok baningi kakhulu. Kodwa-ke uSilwane Duma uthi siyabonga mama for always availing yourself to such platforms to respond to some of the issues. Uyibongela wena nje. Uthi umama. Absolutely. Uthe mama noma uthe mama. Phela mina ngifunda ngendlela okubhalwe ngayo. Uthi mama. Okay, inombolo eko 0767047493 0767047493 inombolo ongena kamnandi ohlelo lempilo lwezempilo KwaZulu-Natal KZNHealthChatDotGov.za intokozo maphisa SA ku Facebook bese ke siqhubeke nalo uhlelo sambe kamnandi silishaya khoma ke singaphandle la eThekwini eTruro House sixolise nangomsindo kenizwe ziyadlula imoto la kuyabanga umsindo. Abantu baningi bathanda ukungena kulolu hlelo ngendlela ezihlukahlukene. Banye bangena ngezithuthu uzokubanga umsindo isithuthu uthi ufuna ukuba la ufuna ukuzwakala le ekhaya naye ukuthi ukhona. Ngempela ke sisihamba kahle kakhulu. Ngqongqoshe njengoba usuyichaze kahle into ye-cancer. Inyanga-ke le esisuke siyibuka kakhulu into ye-cancer kangangoba ngesonto usuku ekuthiwa phecelezi National Cancer Survivors Day la esisuke-ke sibheka khona sigqugquzela futhi abantu abaphila nawo umdlavuza nabantu mhlampe-ke nje abangabe bangaba sengcupheni sikwazi ukuthi sikhumbuzisane ukuthi singayivikela kanjani, singenza kanjani. Namhlanje ngiyazi ube usuyibekile inhlobonhlobo wasibekela ezinye. Ikhona nje nenye ngqongqoshe ekuthiwa yamaphaphu, enye yepayipi lela ngemuva kuthiwa rectal cancer kanye nowethumbu elingaphakathi esithweni somuntu wesilisa phecelezi prostate cancer. Maningi nje njengoba uwabekile ngqongqoshe futhi wawachaza kahle kakhulu. Namhlanje kodwa sinomfowethu uThembelani Mlaba owelashelwa eminye emdlavuza. Kodwa ngizocela ukuthi nginike yena ithuba lokuthi asibingelele kwamanje bese sithathe sibeke ukuthi ke imuphi mhlambe lo mdlavuza alashelwayo noma ukuthi uyakwazi ukusixoxisa ngawo. Kodwa nje ngizocela ngiqale ngithathe nanguMlaba. Webaba uMlaba usemoyeni sawubona? Hawu yena uMlaba. Oh, awe ngaduka ngageja. Thembelani Mlaba, yes. Bengisho njalo phela la ngoba bekushiwo kanjalo. uThembelani Mlaba, ngizocela ukuthi ke mfowethu sikubingelele uqala usitshele nje ubani wakabani usuka kuphi sikwazi kangcono emakhaya. Yebo ngizobingelela kuBintokozo ngibingelele nangqongqoshe. Absolutely. Igama lami nguThembelani wakamlaba ngisuka eXhopo eCrayton. eXhopo. Phasi kweHarry Gwala Dr. Nkosazana Dlamini Zuma masifana wami. Yes. Kade siseXhopo ensukwini. Kade ngimxoxela nje manje ukuthi besikhona lapha eCrayton. Kunesibhedlela kubantu lapho engene khona ngqongqoshe nami ngifuna ukubona ukuthi lesibhedlela siyasebenza yini. Ngagcina ngicheckwe zonke izinto kwakhishwa ngisho igazi kwacheckwa no TB kwacheckwa. Lapho ngisibona khona isibhedlela sangempela lesi. Absolutely. Cha kade sikhona lapha ngakini. Yebo sifuna impela isibhedlela sami ngisuka kusona. Yes. Ngila nje eThekwini ngizolashelwa sona isifo somdlavuza wePipeline. Okay, ngizocela ngoba siyabona ukuthi kunomsinjwanyana lo sibanga nezimoto la ziyadlula makungakuphazamisi ukuthi nje ukukhulumela phezulu. Yebo. Bathi la emsebenzini shop steward voice. Okay. Ukuthi ukushayela nje phezulu ngifuna bekuthole kahle emakhaya. Mhlambe ke ungakungithatha ungibeka ukuthi imuphi lo mdlavuza othi uphila nama ukuthi ungakwazi ukuchaza basizwile kuthiwa kuneyinhlobonhlobo ezihlukene kakhulu. Umdlavuza engiphila nawo wePipeline ngemuva. Okay. Yebo. Lo kade bekuchaza bethi ke wePipeline la ngemuva esithweni lesisokuyikhulula. Yebo. Absolutely. Ngiyathemba ukuthi ke ungakusithatha mhlawumbe usibeke ukuthi ke izinto mhlawumbe kuqala ubuzwa ini ubhlungu obunjani ngoba yikho sesithathe umuntu ophila naso isifo ukuze sazi ukuthi akwazi ukusithatha sibeke ukuthi ke isifo leso kuzoqala kanje uzwe ukuthi nokuthi ugade mawusuza ukuthi nokuthi yini obe usuyizwa mhlambe ukuthi ngenzeka ukuthi ke iyona ekuphethe ngale ungakatshelwa nje nawo odokotela. Yebo. Ukuqala kwami ukuzwa bekumuntu nje ngathi ngiphathwa ama-piles. Okay. Ngiya kodokotela banginikeza i-medication yama-piles. Okay. Ngilaphela ama-piles sasijike isihlalo kanihamba kube ngcono kwagcina sekunento ekuthiwa ama-anal wards. Ngaya kudokotela wafike futhi wayisiwa udokotela leyo nto. Kwahamba isikhathi lokhani ngivuka le nto kwagcina senginamathumba akhe. Yila sinamathumba isibhedlela sami sa-interpulmonaries
esingithathe khona sangisa kwi-Herigwala eMaritzburg. Okay. Mangifika eHerigwala ngoJune last year. Bangenza lento ekuthiwa i-biopsy. Thatha kwezicubu. Yila ibuye khona ngama-result athi nginesifo se-cancer. Okay. Shuthi nje ungathi kumuntu njengamanje lokho eba nalezi ndaka akalithatha ithuba lokuyochecka lezo ezibalayo ngoba ama-piles enye zezifo thola abantu bawathatha nje kancane. Thina sikhule nje kuvele kuthatha upolish ushiqekwe lapha umbheke phezulu ubuye ubuyele emgaqweni kuthiwa usuyaphila kuthatha i-sunlight iphishekwe lapha umbheke phezulu hawu ne-Colgate ishe lapha ngemuva manje-ke lezinto lezi ngiye ngiyibuza ukuthi kazi umthelela wazo njengoba ngiphila manje wawungakanani uba ngeke ngazi uba ngelilanga ngiyogula yini kodwa-ke ngiyoke ngibabuze odokotela uma ngithole ithuba mhlawumbe-ke ngiyazi ukuthi-ke abantu abaningi uma besuke benalezi zifo lezi baye benqene ukukhuluma ngazo yini onekunika lokuthi ukwazi ukuphumela obala ukuthi cha ngiyafisa abanye abantu besizeke bezwe ngalento ngikhulume ngayo nami kube nzima la kumina kona ukuthi ngiphumele obala kodwa-ke phambili kwesikhathi ngibonile ukuthi indlela engidlule kuyona akufisele omunye umuntu ngifisa ngazi ukuthi omunye umuntu angayithola kusanesikhathi sokuthi kwelapheke kuyona ngiyafisa ukuthi nje abanye abantu abasha abakuzwayo ngoba ukuthola ukuthi une-cancer akuvesani ukuthi uthole namhlanje usuyelashwa kuba nesikhathi eside njengoba ngisho ukuthi mina ngithole ngonyaka ophelile treatment yami imanga iqale kulo nyaka siyide isikhathi unikezwa sona abanye abantu abanye bagcina beshona kakhulukazi endaweni zasemakhaya mhlawumbe kuthiwa umuntu ebona unaso isifo neempawu aye kodokotela abangakutholi ngoba abodokotela bafike bakutheste ngaleso sikhathi ugcina sekuthiwa hayi uthakathiwe umakhelwane wakwati kanti indaba ila kulesifo somdlavuza yona lento engifisayo ukuthi nomunye umuntu okhona okuzwayo lokho ashesha aye kodokotela mhlambe kumlayezo ongawudlulisela imindeni-ke kakhulukazi manje ngoba phela umuntu mayethola ukuthi uphethwe isifo esithile ngiyacabanga ukuthi uyayidinga isupport emndenini kwasha kwacima imindeni-ke manje nabantu abasuke benezifo mhlambe ekungagcina kutholakala ukuthi kunesifo esithile ungathini kubona ukusupporta umuntu osuke enesifo mhlambe esifana ne-cancer kakhulu nje njengomndeni kubalulekile kakhulu ukusupport umuntu ngoba isikhathi ulithwa legama likhulu kakhulu nami nje kuyimina lathi malifika kumina ngacishe ngathatha nentambo kwazi ngengisi ngathola isupport-ke ebantwini umndeni wakho hlala umuntu wakuqala ngabatshela umndeni wami ngoba awukwazi ukuthi usuke uthi uma uthola lo gama uphumele ngaphandle utshela abanye abantu udinga nje usupport nokuthi umnikeze uthando mina-ke indlela yami udokotela wangitshela indlela ngitshela ngayo ngibonga ukuthi nangaleso sikhathi ngangihamba nomfana wasekhaya indlela ngitshela ngayo azange zibe yinhle wangitshela lwazi wababaza wathi ungakanani hayi kuyabheda ngabona ukuthi athi ngiphuma nje esibhedlela ngabona ukuthi uphelile ngempilo yami ngoba ngitshela udokotela usho udokotela bayazi ngale zinto kakhulu isupport agcina ngiyithole ekhaya kubalulekile ukuthi uma siyimndeni umuntu ngabe egula mase sisondele kakhulu kuyena simnikeze support mhlambe-ke wena ikhona nindlela okuyishintshe ngayo impilo yakho ukuyithola ukuthi ngaphansi kwalesi simo ongathi uma uyidlulisela komunye umuntu ukuthi ngilwe kanje nayo ngoba ngiyibona sengiphila kangcono manje okula kwayo nayo kube ukuthi nje ngihlale phasi ngamukele ngizitshela ukuthi lokhu kunakho mina fanele ngibe positive ngikwazi ukusuka manje ngithole indlela yaphambili ukuze ngibheka naso singoba sinjalo isimo khumbuzisa kumlaleli lapha ekhaya sikhuluma nensizwa la uThembelani Mlaba insizwa-ke eyathola ukuthi-ke iphila nesifo somdlavuza yayisike kumele ilwe ibhukule ivuke ilwe ngempela ukuze ikwazi ukubhekana nalesi simo njengamanje mhlawumbe-ke umlayezo ongawunika umuntu obheke kudokotela manje oyothola noma oqeda ukutshelwa udokotela ongenzeka ukuthi uzothola udokotela mhlawumbe ongabeka kabi njengoba ushilo nje ukuthi wena kwafika kabi ungathini kodwa umlayezo kumuntu osanda kutshelwa nje manje indoda engazi ukuthi kunomdlavuza okuphethe umlayezo ongawudlulisela kuyena uthini umyalezo engawudlulisela kuyena ukuthi mayethola ukuthi unesifo se-cancer akahlise umoya angakuthatheli phezulu azi ukuthi njena fanele alalele umyalelo awutshena udokotela i-cancer mina njengoba sengiqalile ukwenza le medication ilokhuzi medication yami kuyaphileka baningi abantu engihlane nabo kuyenzeka kodwa nje into ukuthi isheshe itholakala okunye ngamtshela kona ukuthi sonke nabodokotela abasizayo omkhulu nawo wonke umuntu okhona uNkulunkulu osizayo kuwena yonke indlela abodokotela abakwenzayo bayakwenza kahle kahle umuntu osidalile uNkulunkulu bawuthembele nje uNkulunkulu yona ungisize kakhulu ukuthi ngithathe yonke inkinga yami ngibe uNkulunkulu njengoba ngihamba namanje uyabona impela-ke ngiye ngithi mina kuyasisiza ngqongqoshe ukuthi-ke sithole ithuba elifana nalokhu uma sikhuluma ngezifo ngoba kwesinye isikhathi silanda odokotela namanesi bafike bakhulume kodwa ngento abayifunde encwadini
kodwa mawukhuluma nomuntu ngempela oyihambile indlela uyawuzwa kumehluko manje uthi ubanga kanani nami ngiyithola nje sengiwumuntu kwesibhedlela esilandelayo lesi esizoya kuso sibizile ngqongqoshe sabantu ngizofike ngiyicheck nami manje umdlavuza ukuthi ke umi kanjani ngakumina ngoba sengiyayizwa into ayishoyo uyasho ukuthi mawusheshe wakubheka kuyakwazi ukuthi ke kusheshe kunqobeke. In fact ukuxoxa nomuntu ofana nomfowethu uMlaba kuyasiza ngoba kusenza ukuthi nathi njengomnyango wezeMpilo sekufuna sibuyele emuva siyophinde sixoxe nabasebenzi bezempilo sibakhumbuzise ukuthi even indlela phela okhuluma ngayo no deliver ngayo i-message ufuna kube indlela enobuntu nendlela ezokwazi ukuthi imnikeze ithemba umuntu osuke ukhuluma nawe. Uyabona nje uma ngabe umuntu ezothi hayi mfowethu sekubhedile yini ebhedile uthi ngenze njani nangiphuma lapho kube kusho udokotela. So uyabona ukuthi ukuxoxa nabantu okuyibona abama end users abagcine bethola iservice kithina njengomnyango wezempilo kuyasiza ngoba kusikhombisa ukuthi kuphi lapho kufuna silungise khona. So ngiyayithatha nje kule umfowethu uMlaba ayishoyo ukuthi kusho kufuna siphinde sibuyele emuva siyoxoxa nabasebenzi bezempilo ukuthi cha asike sikhumbuzane phela ukuthi nendlela esikhuluma ngayo indlela ekufanele ishintshe. Absolutely. Ibe nobuntu phakathi. Yes. Kodwa ke manje ngiyazi ukuthi ke sekunendawo la osizwa khona kwashaya kwacima isiphi isibhedlela osihambayo manje uyalithola yini usizo na? Isibhedlela ngisihambayo njengamanje inkosi Albert Luthuli. Hayi usizo ngiyalithola futhi nabantu abangisizayo basebenza kahle kakhulu. Absolutely. Kakhulu. Futhi nje kulolu hlelo lesithi mbonge esaphila sithi uthi enkosi ungasho kubona nje enkosi ngiyabonga. Ngiyasho ngempela ngithi enkosi so sister Mkhize nje lapha. Absolutely. Abakhona lapha eAlbert Luthuli. Yes. Basebenza ngendlela abangalisayo. Yeah. Nanokuthi ubona ungena nokuthi unjani right nje umuntu bayaphila ngiyababonga kakhulu. Ngike ngezwa uthi ngathi kunemshini eningena kuyo lapha na i-microwave ngathi uyangena uyipheke lapha phakathi kwakwasha kwacima ijeni enjani indlela enjani mawungasithatha nje usibeke kancane. Ya ukhona umshini esingena wona lo okuthiwa i-radiation umshini we-radiation. Yeah. Umshini nje kuyangeneka ayikho into ebuhlungu. Okay. Kuphela ukuthi kuyezwakala ukuthi khona into eyenzakala kuwena emzimbeni. Ngoba vele okanye kanti efanele silindele ukuthi ngithi mina iva likhishwa ngelinye ilifu ngoba ukhona wena umehluko uyangena awayi ukuthi uyashiswa uyakuzwa uhlisa sosikhala kodwa uma usuphumile kuwona uma ngase uzo omunye umuntu exoxa ungazubaleka ukuthi hayi ngiyaphuma manje ngiyabaleka ngiyaphileka nje noma ngibona nami ngiyaphila akukho lenenkinga khona futhi akukho la ngithi mangikubuka ngisolo ukuthi hayi ngeke uzungibone siyakhala hayi ke mhlawumbe ke sengathi ke umlayezo wakho ongawudlulisa kumuntu manje othi hayi mina ngene ngiyoze ngibone ngodokotela ongafuni ukuyohlola ongafuni ukwenzana ungathini umyalezo wakho? Kubalekile kakhulu ukuthi sisondele kodokotela kubalekile nje ngoba lento ayikho lula yona ngifuna ukuqamba abantu kopha kuzoba lula maka besheshe siyithole bese kuyasizakala nokuthi uma ulapha into sowazi ukuthi ulapha ini. Yes. Ulokhana ulapha enye into mhlawumbe ulapha into wrong mina singejabula kakhulu manje ukuthi sengiyazi ukuthi yini manje impela ngibhekene nayo. Asibhekane nawo le mpi sizokunqotshwa. Absolutely. Hayi ke ngiyajabula kakhulu ngqongqoshe akhona amazwi mhlawumbe okugcina ufuna ukwadlulisa kumfowethu. No siyabonga kakhulu kumfowethu Mlaba sibonge nje nana nehope anayo but nehope ayinikeza abanye abantu abasesimeni esifanayo kubalekile lokho mina ngikuthanda kakhulu nengikuthathayo from lokho akushoyo ilokho okufuna sikwenze nathi esayidini lethu okufuna sikulungise so siyayicommita nje ukuthi sizophinde sixoxe futhi noza kwethu ukuthi uma ngabe ke sebenikeza ama-patients ethu ama-messages akhumbule phela ukuthi kunendlela yokufuna sikwenze lokho but sicindezele noma sigcizelele ukuthi abantu uma eqala nje gula akasondele emtholampilo so that izoshesha itholakale into emphethe kahle. No mfowethu uvalelisa ke bese nje undlulisa noma umuphi umlayezo ofisa ukudlulisa kubantu kulesikhathi esibhekene naso. Ngiyabonga kakhulu ithuba engitholile ukuthi ngikhulume ngalesi sifo. Ngiyacela ukuthi wonke umuntu ozwayo ukuthi khona into ekhona nanokuthi obeshilo uNgqongqoshe ukuthi ongenani ngonyaka uhambe uye esibhedlela uvashele umtholampilo uzicheck nje ukuthi ngabe khona kungazi ukuthi isifo sidlanjabale kakhulu emzimbeni. Ngiyabonga kakhulu. Hey yazi mina unginike ithemba mfowethu elikhulu kakhulu. uTK Mqhuno uthi ulihle biyela ethi sigweje clinic a very humble soul bantu khula ntombazane. Yabona ke selokhu sibafunda nje ngqongqoshe lapha ku Facebook page yoMnyango ethi ke KwaZulu-Natal Department of Health ungene uncome umhlengi noma umhlengikazi noma osebenza nje emnyangweni owakwakuphatha kahle sikwazi into bese sidlulisa la emoyeni simbonge esaphila. Siphethe intokazi ke manje uDU. Yabona kuthiwa
ukuthi mawuyintokazi bese bekubiza ngo-DU abantu kusuke sekunakeleke lapha okwathi hayi sekona manje uDU mawududu suke sonakele nami kumama ongizalayo ududu mayeleli igama uDU engathi ngisebenza kwesinye isibhedlela njalo kuthiwa wengane kaDudu engibona ukuthi hayi ngeke nengihambe ngesibhedlela ngoba hayi le ndaba okubizwa ngengane kabani sengigugile ngimngaka kodwa kusasebenzisa ingane yokuthi yebo sikubingelele ma awusiphi kancane ubani wenzana eMnyangweni wezeMpilo. Ngiyathoba kakhulu ngicela ukubingelela kuNgqongqoshe wethu ngibingelele nakubalaleli emakhaya. Usister Dudu Ndlovu ngisebenza ePort Shepstone Regional Hospital. Ngisebenza endaweni okuthiwa iThuthuzela Care Center okuyi-Rape Care Center. Ngisebenza khona njengo-operational manager shuthi umphathi wesikhungo. Ngiphinde futhi ngibe u-forensic nurse wakhona. Wow. Mhlawumbe omunye ekhaya uzoyibuza yini iThuthuzela? Awusibeke nje esithombeni kancane iyini lento ekuthiwa iThuthuzela? iThuthuzela idume ngokuthi it's a one stop shop. Because uthola isakhiwo kodwa kuleso sakhiwo othola yonke into oyidingayo lapha eThuthuzela ivulwa 24 hours futhi ivulwa throughout the day nasebusuku futhi. Njengoba sithi it's a one stop shop yingoba kukhona abahlengazi khona odokotela kukhona uNational Prosecuting Authority abalekelela ngamacala kube khona iphoyisa lekuvulela icala khona ngaphakathi kube khona ama-social worker owaka lifeline abona abantu abadala kube uChildline obona abantu abancane. Futhi uhluphekile ulithola usizo ndawo. Yes. Yamnandi lapha egcina kufika la Ngqongqoshe wayesitshela ukuthi ukhethiwe ngaze Africa njengone nje ukhethe ukuthi bawu50 Africa sagcina ke singatholanga ukuthi ke umunamba bani kodwa sasimfisela inhlanhla sivele lihleli at least ke kungeqi ngale ku25 abe seduze impela ake sithola ukuthi ke konje wawuthekile le wawuyenza waphuma unamba bani lapha yana kwakade kwakungekona ukuthi umuntu uphuma unamba bani kwakukhethwe 50 nurses aba provider quality service emphakathini yabo. So I was one of them. Sasu 50 lapha yana kwasekuyolontswa imagazine yayizoba nezitori zethu njengami nje ukuthi kushiwo ukuthi uDudu Ndlovu wasePort Shepstone mhlekazi waseKZN wenzani emphakathini wakhe bese bephinda futhi kwakukhona ne-wall of fame lapho la sasayina khona amagama ethi eyohlala lapho unomphela. Kona msakazi okuhle kakhulu okudlula lokho ezintsha engifika nazo namhlanje ngomhla ka-18 2 weeks back ngiye ngathola i-invitation ebuphuma ku-South African Nursing Council. Saya khona kune-gala dinner, all expenses paid, ngiyomela i-KZN, ngafike-ke ngawina ngabuya ne-award a special recognition for my service excellence in caring for ama-cases aka-gender-based violence evela ku-chairperson waka-South African Nursing Council. Hayi anishayile ihlombe emakhaya kwaduma ihlombe ke emakhaya abantu bajabule bayenwaya manje njengoba umuntu osebenzisana nabantwana iziphi izimo enenithola nibhekana nazo lapha ya ezithinta abantwana? Ziningi kakhulu msakazi, ziningi kakhulu kodwa okukhulu kakhulu nje kusuke kwabantwana abahlukumezekile okungaba ukuhlukumezeka ngokushaya isikhathi esiningi. Mhlambe nje ngizosheshisa ukuze ngingamoshi isikhathi kodwa nje mangiqala nje phezulu uthola ukuthi isikhathi esiningi uthola ukuthi umntwana siyakwazi ukubona umntwana ohlukumezekiwe noma olimele ngokulimala ngoba uyingozi ukulimala ngoba khona phethe ulimale besithi ingozi bese kwakhona ukulimala ngokuhlukunyezwa noma ngokushaya. Isikhathi esiningi labo bantwana for instance nje uthola ukuthi umntwana wazalwa ephila engenalutho lo akuye ukuthi amane simabe lapha ematernity kade ngagcina nokusebenza khona kodwa bekuthiwe konke kuthiwa i-APGA score lapho khona 9 10 shuthi ngamanye amazwi loyo mntwana uzalwe ephila kahle kakhulu. Olafo sadeni umntwana sekuthiwa u-brain dead usefile yingoba ubethi uma ekhala abanjwe kanjena kuthiwe abese axukuzwe lokho kwenza kubantwana aba-less than a year axukuzwe bese kuba khona ize ithi izinto zaka-forensic it's a scramble brain because i-scramble egg sekuxovene ngenxa yokuthi ubethiwa uma ngabe sekwenza ukutholakala mana kodwa-ke mina ngikhule phela amakhosi ngathi uyixukuze ngempela uyithi bayishushuzela bathi
ngiyabuza Masuma. Kanjena ile movement ethi kanjena thula wena manje kade ngithi thula. Makwenziwa kaningi kugcina sekufike lapho. Kutholakala lokho ngokuthi uma ngabe umntwana eseshona kwenziwa i-postmortem bese makhathwa lapha kwi-brain bese kuyathola ukuthi sekudibene yonke into lapha yanekhaya. Nokuthi ke umntwana mayeshaywa isikhathi esiningi kuba ama-defense bruises ngokuthi mayeshaya uyavika. Uyashaya uyavika bese ingozi zakhe zokulimala zibe ngaphambili ezandleni noma ngaphambili kuningi ke nokushiswa ke uthola isikhathi esiningi mabeshisiwe injury i-emulator ilona i-object uma ngabe shiswe nge-ayini kuzoba nje kanjena njenge-ayini bese baney'mbobo abanye uthola ukuthi bashisa kucishwa ngabo ugwayi yes cishwe ngabo ugwayi uthola ukuthi baney'bazi kanje izinto-ke lezi siye sikwazi-ke ukuthola-ke ukuthi umntwana uhlukumezile bese kukhona laba abalahlwayo-ke abaneglethiwe baze balethwa amaphoyisa noma ama-social work kanye nalabo abasuke betholakala emgwaqweni bengenabazali. Manje lezi itori esiyizwayo khulunywa nako-TV no-radio ukuthi nje bahlukunyezwa abanye baze behlukunyezwe ngokocansi ama-case wabantwana abahlukunyezwe ngokocansi kakhulukazi laba amantombazanyana akhona nafikayo akhona kakhulu maningi nje futhi kodwa ngeke ngathanda ukuthi kube ngazuthi kuthiwa amantombazane kuphela ahlukumeza ngoba nabafana nabo bayahlukumezeka bayahlukumezeka nabafana balalwe ngemuva so ke manje uma sithi abantu abaqaphele emakhaya baqaphele both ebafaneni kanye nasemantombazaneni siyabathola ke abantwana ngike ngabona into ebibuza ukuthi i-youngest victim u-youngest victim esaba naye engimkhumbula kahle owayekade eno-6 months hayibo umntwana owayeno-6 months i-case leyo umntwana umama washiya evula iwindi washiya umntwana phezu kombhede waya kamakhelwane kunomcimbi isigebengu savele sabona livula iwindi sathatha umntwana sayomdlwengulela ehlathini wayesezwakala umntwana esekhala ehlathini that was the youngest victim ima-cases esengike ngaba nawo. Uyazi-ke ngiyathemba ukuthi umsebenzi wenu nani uyanithinta nasemqondweni uma ukuthi niyasebenza kodwa-ke umbona ngani umntwana engena uhlukumezekile lo mntwana? Ngizokuhlukanisa kukhona ukuhlukumezeka esikwazi ukubona ngamehlo kube khona ukuhlukumezeka esingakwazi esibona ngezenzo zakhe umntwana. Ngizosheshisa nje kuleyo kuhlukumezeka esizokubona ukuthi umntwana makube ukuthi uzohamba ahlukanisa imilenze ukuthi kade ehamba esikoleni ehamba kahle uyabuya esikoleni usehamba unokugxamalaza kancane noma umntwana uthi mangabe laba basebancane abawu-first umwashela ipheni thothi iphendile nokungcola lapha ngaphansi okubrown noma okuyelo ngoba ikhona lethiwa eksithi i-normal discharge kuzoba manzana kodwa kungabikho umbala futhi lingabibikho iphunga kodwa once kwaba khona umbala sekuyi-abnormal discharge thola abanye sebeney'londa noma omunye umntwana uthothi athi kubuhlungu bangabe ngichama laba sebedlule asebewo-10 stage 4 and 5 loyo usuke kufanele aye esikhathini angayi esikhathini bese kuyasola kathi usehlukumezeke waze mhlawumbe waziwagcine esekhulelwa ngoba akathandani namuntu phela u-13 years noma u-14 years bese mhlawumbe nje ngiphuthume kakhulu kulokhu kokuthi esibona ngezenzo-ke manje sibona ngezenzo kumntwana isikhathi esiningi into engeke ngikhulume ngayo yokuthi eyokuqala nje uthola ukuthi umzali ulokhu ebizwa manje othisha esikoleni lokuthiwa makathamsa nxa awuze esikoleni umntwana akenzi kahle noma makasamukelise umntwana akenzi kahle leya nto yokungenzi kahle esikoleni isuke iqhamuka iyimbandela iyimpande ey'ningi isuka ekuthenini umntwana ebusuku akalali isikhathi esiningi for your own information umntwana uhlukunyezwa abantu ahlala nabo umntwana nje akahlukunyezwa kurare ukuthola umntwana ehlukumezeka emgwaqweni noma endleleni yesikoleni kodwa nje uhlukumezwa abantu ahlala nabo endlini ungaba umfowabo ngaba umalume wakhe ngaba umkhulu ngaba ubani noma kubeke vice versa ngoba phela khona nabahlukumeza bebe wathi omunye kimi akekho umuntu ose-Cape Town njengamanje noma esegoli ongazi ukuthi wena Dudu ukhona okuhlukumezayo uhlukunyezwa laba abakwaziyo labazi ukuthi uDudu especially abantwana uhlale nje kula ikakhulukazi abantwana mhlawumbe umlayezo nene ukhipheke emndenini ngoba thina sisuka emakhaya kuningi ukuhlukunyezwa kwey'ngane ziseyikhulelwe bese kuthiwa kodwa hhayi asinqumuze siwumndeni asixoxe ngeke kuze kuboshwe usibanibani kuwuyena kuphela osebenza i-breadwinner kuwuthisha mani mbophisa kuzokonakala iy'nto ey'ningi kodwa-ke usho uyonile impilo yengane nenithini-ke manikhuluma basayenza namanje bayayenza kakhulu lento emakhaya kodwa ekugcineni siye sibakhombe ngomunwe
ukuthi akuzugcina bona ngoba isikhathi esiningi ngithi ifihliwe lento la ekhaya bese kuvela lezi impawu akade ngisathi ngizoqhubeka nazo kodwa ngoba isikhathi esincane eziye ibonwe othisha esikoleni umntwana akasenzi kahle usese amabedlala abanye abantwana wasehlale ecashile ethini ethi okuningi bese uthisha eseyambuza umntwana abese yasho umntwana ukuthi kwenzeka into ethile noma kwenzeka into ethile ekhaya ngihlukunyezwa usibanibani abese uthisha esebiza ama-social worker ihamba izifiki ibuye manje ize la kade ifihlwe khona yilapho la suke sesibabopha khona sesiyabopha mhlawumbe ke osekhaya njengamanje besikhathi asisekho ngakumina osekhaya njengamanje oshaywa yinto yokuthi ke uyayibona into yenzeka uyafisa ukubika kodwa akaza ngabika ungathi umgqugquzeli babike kanjani abantu okokuqala nje uma ngabe umuntu mhlawumbe ake ngisho ngendlela efanele ufanele babike iphi kufanele babike iklinikhi eseduzane iklinikhi eseduzane nje bayabika kuyona usister othile asifonele sifonela amaphoyisa ahamba yomlanda uvictim lapho la ekhona eze naye kuthina simsebenze siqede aphinde amphindisele ekhaya noma esibhedleleni eseduzane noma epolice station eseduzane noma eze ngqo kuthina ethuthuzela uma unemoto nje ngene emotweni ngoba sinephoyisa lethu njengoba ngike ngasho ekuqaleni ngoba ngiyazi futhi umuntu omkantsho bomvu futhi ngiyathi kuthiwa ke nendlela isisemomo ufuna ukushiya la ebunesini bakho ungathini umlayezo wakho unika nje naba abantwana abasebancane babhizi bashaya iguli bayayithuka benza ini abanye babayibonke ungathini umlayezo wakho kunesi nje ongenayo manje kule profession wena sokuhlala isikhathi esingaka kuyona uthola nama awards i-nursing is a calling i-nursing is a calling ngiyoyisho lento ngiyoze ngishona ngithi i-nursing is a calling uma ngabe uya ka-nursing mangiyokufundisa ama-students e-nursing college lapha e-Port Shepstone ngoba ngeke benginikeze nethuba lokuba motivate ngiyabatshela ukuthi uma ngabe kuwukuthi uze Nkosi yami ngoba ufuna ukuhamba ngey'moto eziphezulu noma nemali enkulu uhambe kabi i-nursing is a calling and there is that satisfaction uma ngabe usuwenzele kahle umuntu ebakhona kuwena you know you die peacefully you retire peacefully you live peacefully ngisho ungena ekhaya nesikhwama ukuthi ngikwenzile bekufanele ukuthi ngikwenze yiloko nje ngingakusho bahlengaza basebancane ukuthi siyacela ukuthi banyathele inyathelweni zethu ungqongqoshe mawumnika umbhobha kaqeda ukukhuluma akakhuluma kusekuseni ama-minute ami wasemaningi ngifisa ukufaka nensizwa la ekuthiwa ugada sibonge kakhulu dadewethu ngesikhathi asihlalo sipha sona njengamanje ngizocela ukuthi sigqume ngejubane sikufake-ke ugadla umfowethu ukuze naye sikwazi ukuthola ukuthi basiphatheleni uzokhumbula-ke ngqongqoshe ukuthi-ke ingoma kazolonke khona nge-weekend lapho sobe siyibhika namabhinqa lapha eMoses Mabhida bathi bayigcwalisa insizwa eziyithembayo-ke lezi bathi bayigcwalisa kodwa-ke le nsizwa bathi ugadla angazi igadla makwenze njani ngiyibone kodwa engathi shana ngekhanda uthi ubhekele iqiniso ngekhanda ikulahle lapha phansi ngamuzwa-ke nami ngambona la ohlelweni lakho ukuqala ugada kodwa ngathi sengimbone eperforma hayi ngabona ukuthi iyagadla ngempela igadla ngempela lenzi hayi futhi namhlanje uzokasiphe nomlayini owodwa nje ethi asuka ngayibamba yabona umaskandi ngiyawuthanda ba akufuneka uphapha ngayibamba basuka bona bese sithi nisezwa mina awugadla uyaphila mfowethu ngiyaphila mfowethu ngifuna usiphe noma ulayini owodwa njengoba ngiyangithanda indlela umaskandi ohamba ngawo nendlela ocula ngawo ukusiphe nje owodwa ulayini mhlawumbe kweyodwa ingoma kuze nosekhaya ulalele ezithi sikhuluma nobani lapha Usempilo uzembangwe noma uzongena kulo muzi Usempilo uzembangwe noma uzongena kulo muzi Maketha khona nomona ngane zakho naziyathuka ukubenga ngawo angeke ngize kulo muzi uzothola impe uzothola ukukhuluma uzothola impe uzothola ukukhuluma Kada mfowethu awusathu sibeke kwenzakalani ngizwile kuthiwa ke konakele ngale weekend eThekwini mfethu uzihlanganisile umfoka Mcineka umfaka Lunguzile uzihlanganisile lapha ePeople's Park amagoso azobe lapha angaphezulu kwa-60 mfethu into ezobibonakala lapha angazi mfethu uMcineka uyiqalile lento wayiqala kumaskandi yebo wayiqale phezulu ke ngenkathi eyiqale kumaskandi ngoba wayiqale masibheka umaskandi uyibafana bafana ingoma iligi usho ukuthi akwazi ukuphuma ibafana bafana iligi ixeka ngoba lezi insizwe ezilapha kumaskandi ezinye ningilazi ezilidayo
ayiqala eGosweni yebo kodwa abantu ezibaphethe baqhamuka emagosweni noma ezinye isinelwa amagoso ukuthi ke manje usefike lapha ke manje kuthanda khona wonke umuntu ngoba usevele wayiqala kuyiligi uqobo yebo yavele yazinzana mase thatha amagoso usethathe umhlaba wonke absolutely ngoba umuntu ethu masikandi shothi bedlalisa ibafana bafana okay into engiyithandayo khona amaqembe bengalekeleleki bakithi wakwasho uNgqongqoshe wathi nginenkinga yabantu besilisa nokuza ezikhungweni zoMnyango wezeMpilo ingakho ke sathi masibona ukuthi ninakho ninokwazi ukubahlanganisa besondele eduze sasithi ke siyosondela eduze nesibhedlela kubantu kulolu hlelo ukuze abantu abazobe bekhona umlenzo ongawudlulisa kubantu besilisa njengamanje uthini kulabo abazobe beparticipate nalabo abazobe bezobuka ingoma ngoba siyathi sizobe sikhona isibhedlela lapha kubekwazi abantu ukusebenzisa ama service uyabona nje mfethu leyo nto izosiza kakhulu ngoba ngisho khona impela eground mase sifikele egroundini bekufanele kube nalo uhlelo lokuthi nje abantu bakuthole lokho ukuthi kuzokwenzeka ukuthi uMnyango wezeMpilo useduzane nabo ngoba into eyinkinga kakhulu lento sake sathi nje sikhuluma ukuthi engathi ngelinye ilanga uNgqongqoshe ngake ethole nje ithuba lokuthi akuhlangane nezinduna izinduna zezinsizwa kungayiwe izinduna zamaqala ngoba izinduna zamaqala ayihlangane kakhulu nezinsizwa kulethwa amaqala kuzona yebo umuntu wamaqala siyambalekela yebo absolutely ake kuyiwe izinduna zezinsizwa izinduna zezinsizwa nje kuhlangane nazo zitshela ukuthi uNgqongqoshe ukhona ngoba abantu besilisa bayesaba ukuthi baye kodokotela kodwa uma ngabe uNgqongqoshe ezoqhamukisa umbono uqhamukise ezinduneni izinduna izokufaka kalula ezinsizweni ukuze lento iphile bekwazi abantu besilisa bakhululeke ngokwasemcimbini ngokwamagoso kuright kakhulu ngoba amagoso afana exactly nezinduna zezinsizwa ngoba ufuthi labo bantu baseyigodini abantu besilisa mfowethu bake besabe ukethe umuntu wesilisa evuvukalelwe nje umlenze yebo avela athi hayi bangibekele absolutely mina mfethu nje wakwangivuvukalela umlenze yebo ngicabanga ukuthi ngayinyangeni eziwu3 awu ngadatha into ongayazi hayibo hayi umlenze bathi nje no hayi wathi mina ngikhona yebo hayi ngathi ngithi ngiyakubantu abahlola kwathi hayi ubekele yebo ubekele ngabona namdala ngeke bangibekele uthi kuthiwa ngingasini le ngoma yebo umcineka kontaineni kodwa kwafika into eyodwa ngangikwamashu kwafika into eyodwa ngathi hayi ake ngiclinic mina yes hayi ngeke ake ngiclinic ngaye clinic eclinic bathi ayilento ingangathi ngangodokotela yebo awulento udokotela uzofika eclinic kwamashu kwaB yes wafika udokotela wanginikeza incwadi wathi iya eKing George yebo yazi nganikezwa amaphilisi ayengeqile ku10 la maphilisi wadokotela maye ukuthi ayaphela lento ayipheli ubuye yaphela ngalawo maphilisi awubuyalanga futhi akazi phinde ungiphathe nomlenze iyona into esifuneke siyifake kubantu abazobe besengomeni ukuthi noba mfethu akuzona zonke izinto ezidinga inyanga ngoba abantu besilisa nje banomqondo ukuthi into emvelelayo uyaphoswa ngiyagadwa ugadwa abanye abantu akanakho nje ukuthi isifo lesisemzimbeni esidinga udokotela Ngqongqoshe ngicela ukuthatha usuyivala futhi asibonge kakhulu Ntokozo sibonge kumfowethu Gadla uyayiphinda futhi lento ayishoyo namhlanje ukuthi sihlangane nezinduna hayi siyayizwa impela ibalekile ngoba izosinika lela thuba lokuthi sikwazi ukuhlangana nabantu besilisa njengoba sishilo ukuthi isibhedlela sobe sikhona uyabona nje ngonyaka odlule Gadla mfowethu akasagcina singayixoxa saze sathola ngisho abantu ababethi kuyona ingoma kaZwelonke ngangimuhle kakhulu ke ngangigqoke umuntu ngathi isikhulu phela saze sathola ngisho abantu ababethi hayi ngoba isibhedlela sesiseduze la ngisacela ukutesta ngitestele i-HIV bathesta kwakhona bathola positive kwakhona sibafaka kwi-treatment same time ngoba amaphilisi sasiwaphethe babekhona ababefuna ukugoma kukhona ababegulela bephethwe ikhanda bephethwe yini so lesa space abantu besilisa abasisebenzisi ngiyazi nabantu besifazane basuke bekhona abantu besifazane siyabazi ke bona abahluphi mabegula nje bayasondela emtholampilo so sisondezela wonke umuntu kodwa ukuthi akakwazi ukuthi ayisebenzise leya platform ngoba yenzela ukuthi wonke umuntu akwazi ukuthi alapheke siyacela ke ukuthi abantu baphime ngobuningi babo bafike engomeni ingoma yaKwaZulu-Natali absolutely akekho uhulumeni kwaZulu-Natal ongathi akayisupport ingoma uyayibona nje ingoma kaZwelonke
yonke njengoba kunyaka wesibili usupportwa uhulumeni waKwaZulu-Natal oholwa uKhongolose kulonyaka ngonyaka odlule kwakusupport uhulumeni nakulonyaka siyasupporta futhi ngiyasenza isibophezelo kubafowethu la ukuthi uhulumeni waKwaZulu-Natal uyoqhubeka nokuyisupporta until abafethu kuze kusho bona ukuthi hayi sesiyahamba manje sesikhathele yona ngoba ingoma yinto yaKwaZulu-Natal iprovince neprovince inezinto zayo abayithandayo nabayiqhenyayo ngayo nathi siyayiqhenya kakhulu njengohulumeni waKwaZulu-Natal ngengoma kakhulukazi ke now that sekwenziwe ingoma kwaZwelonke iyasijabulisa ngoba njengoba esho umfowethu kahle uthi babeqale ngebafana bafana sebebuyileke manje ukuthi cha sizaze sifike kuBafana Bafana asike sithatha ama club wonke la wakhona kwiprovince yonke akhipha le Bafana Bafana okusho ukuthi induna zeyinsizwa zonke zu60 ziqhamuka kuma regions ahlukene kwiprovince yaKwaZulu-Natal uyabona uhulumeni waKwaZulu-Natal ume supporta ingoma kusho usupport iprovince yonke so kanti uhulumeni wani mase usupporta abantu bethu so siyabonga kakhulu sobe sikhona uhlelo kaKhongolose uzobe khona phinde abe uNgqongqoshe waka-Ethia undunankulu uzobe khona sonke sobe sikhona sobe sibhoke sibahle kahle kulolu hlelo asivalelise sithi kulungile ke bye.